Umculi kamaskandi osanda kubonakala kwividiyo ebeka inhlathi esihlalweni semoto yakhe uthi akaze athwale futhi uyakusaba ukuthwala. Bafethu nginibingelele ngiphinde namukele kuyo le channel ehamba phambili ngeze lami igama ngumfeza kuntuthuko wakho manje bathi la sibona amagumede mawukuthi usemusha lekhaya sicela nje ukuthi la subscribe ungakhohlwa ukucomment nokulike nokushare okukhulu kunakho konke. Umculi kamaskandi osanda kubonakala kwividiyo ebeka inhlathi esihlalweni semoto yakhe uthi akazange athwale ukuze acebe usigwebo sentambo zwakala kule video esho ngokwakho ukuthi uthwele uthi wayedlalela ngale nyoka abonakala kuyo le video. Kwivideo uthi yona emsizayo ekutheni izinto zimhambele kahle futhi yona inhlwathi engumnikazi wemali ebuza ngayo uthe wazidlalela futhi akakaze athwala. Inhlwathi engibonakala naye befile yashayiswa imoto omunye umuntu engangimlandela emgaqeni ngenxa ukuthi yashayeka phambi kwakhe waseyithatha ke washutha nayo ezidlalela. Ngizange ngihambe ngisho nayo kodwa yahamba nowayishayisile. Mina ngithwele futhi ngiyakusaba nokuthwala ngike ngizwe kuthiwa kunawo umthelelo omuhle futhi kuyimanje nginenkosikazi nginezingane futhi ngisawuthatha omunye unkosikazi. Angikwazi ke ukuthwala ngezinyoka ngoba kuthiwa zibuye zihlukumeza umndeni wakho kusho usigwebo sentambo. Uthe uphila ngokuzamela wathi uma kungahlangani angalala engadlile ngoba uyakusaba ukuthala. Ne-album yakhe istampa mnani uthe izophuma ngawo uJuly futhi wayengcokolela umethi ulekelelwa inhlathi uma eyihlanganisa. Bafethu lona daba aziphendulele ngalo usigwebo sentambo lele buzwa ngokuthwala kwakhe. Kukhumbule ukuthi kwabonakala emasontweni aphelile lapha neshuthe nayo inyoka inhlwathi nakubalulile ukuthi iyamsiza ekuthenini imngenisele imali. Wena mhlawumbe ngakuthini okwakho ukuphawula ngalolu daba ahlangane lapha ku-comment section. Ngenza kwethu bekulona udaba enginilandisana namhlanje kwezinkezeni ungakhohlwa ukusubscribe ukulike nokushare. Nibe nesikhulu mnandi ngintanda kakhulu. Nawe umnikazi wemali engihamba nawo mthathu indaba thina sikufihlile okwethu kwenza akufi umuntu la naye indoda esebenzayo ayimanje ukufika nathi uzokhathala ube udaba sihamba mafuthu segoli manje awubambe ikhanda siyokwenza isithi yasigwebo manje entsha abantu bazoyithanda futhi hayi kulungile bafuthu uye umthathu